Sanibonani ninjani, welcome back to my YouTube channel. So today we are speaking about Unaledi Aphiwe osanda kuduma ngokuthi Chris Brown wabona ivideo yakhe Indiza la emhlabeni sikithi emhlabeni wabona ivideo ka girl Indiza wase yayithanda ke wayesethi ucela ukuthi ba record kanye naye. Then kunaledi ke Aphiwe wabeke recorder ekhona lapha eSouth Africa wase yathumela ke ngeinsimbi zakhona zamaketanga wathumela lapha yaphesha kwelwandle wathumela lapha phesha kwelwandle ke kwaseke uChris Brown wayifaka ke iculo ke wakhipha ke uthiwa ke iculo labamnandi ke okay I don't know even like because I don't know the song so ke kwase kuthi ke mase kunjalo ke uAphiwe ke waseke se decide ukuthi ke naye hayi lento yomculo ngoba vele uyayithanda uzobe ke eseqhubeka ke acula usekhiphile ke necuwa sekhipha icelo lithi ngibonga uNkulunkulu angiphe kona ngibonga uNkulunkulu angiphe kona ngoba abanye bayafisa leli thuba ngibonga uNkulunkulu angiphe kona ngoba abanye bayalifisa leli thuba. Yes, lelo culo ke lakho ke ingane ke hayi ke kanti ngenhlanhla noma ke but uChris Brown uzobe sefika ke eSouth Africa ke ezocula ke hayi ke ingane yaveza ukuthi hayibo yangasivezela siyasitshela lethu ukuthi wayibayitshela ele kodwa uChris Brown uyeza ukuthi ungathi vum ukuthi wena ungasuvele lapha yaphakathi akazange ayicolise kuChris Brown abantu bebecabanga ukuthi kangasayivulisa stage kodwa phela hangeke bo ngane lengane angicama kampela engakwazi ukumelana nestage yami kodwa ke basebehlangana ke ngosuku lwesibili ke wayihaga ingane wayinikeza isithombe kwasukuthi ke bayazwana ke emva kalokho lengane ke bisithwala amazondo lona Lady Aphiwe uyalwa ke nabantu kulona neLadies House ngathi uthi Ladies House yamhlukumeza eSouth Africa futhi ngaloko ngathi yibamincela kube kwangazothi ngeke ugirl abona noChris Brown kanti awuzobonakala ke noChris Brown kodwa ke from lapho ke lelo suku ke hayi abaningi sebembiza ngumuntu ophaphayo abanye abasamthandi bakunento ezinkulumo eziningi ke nje ezungeza ugirl singazi understand ukuthi siqhamuka kuphi. Hayi ke namhlanje sivuka nazo udadewabo kaMawu uMawu lo cula iguthi ilali lale akusikhona ubuhle lobu wema ngavele ngasangana akusikhona ubuhle lobu wema ngavele ngahlupheka hilali sidle lo cula no maskandi ugcokamelisha yena lowo ke hayi kuthiwa ke udadewabo omncane ke uAmahle Phila Sande dada omncane kaMawu usechaphe ngenhlambo nalethi wathi hey fuseke wena lento liyathwala ngoma wayo afelo mawaye wathola ngoma wakho ukuze wabulala uma wakho wena ukuze ushuthe noChris Brown ucule noChris Brown kodwa sibheke ukuthi ukuphi awunalutho abekho abacela bafuna ucula nawe uNebethoni njena ayikho inqobekela phambili we are you in life hayi bo that's why ningale zincane zingama 2000 umuntu ona 2000 kumele abe kuphi ne life. Hayi ke ugirl ke uNaledi kube sihamba ke uyobhala ke ku social media washo ukuthi hey kodwa Nkosi yami lenzondo ningizonda ngayo kaze kwenzakaleni wabe sethi ke wothi ngiblock abantu wathi mesuka lapho ke ugirl zomncane lokuAneledi wavela walikha inamba cellphone kaMawu hey waqeda wathi kwenzeka iphutha. Hayi uMawu akasadiniwe ke manje wa unfollowisha lengane le manje ke abantu bathi ungenapi uMawu phela ungena ukuthi udadewabo la simazi dadewabo sazi kodwa lengane kuthi akusolakala ukuthi khonto ezibanga zibangamadoda lengane lezi zibanga lo mfana ekuthiwa uSamkelo Shares ohlezeni ehamba nengane encane ethi unesithembu uNaledi unokuxoxa nalomfana abalokhu bethegana lapha kanti uAmahle ubejola nalomfana esingazi kwenzakalani manje ngoba usanyamelela akasaposta but uAmahle ujole noSamkelo isikhathi esithi okungenzeka ukuthi inzondo kaAnaledi iphuma lapha abanye bathi uAmahle noNaledi kodwa kabanye ke imthombo ethembele lithi no uAmahle uNaledi onochuku oqala uAmahle wamthuka wamdela manje uAmahle useya reality later
ngokushiwo naye usiyaphindisela. Lapho-ke bathi kona lento sezenza i-victim. Uma uke sesocela ukuthi azame ukhuza ley'ngane ngoba hhayi cha bandla kuma babheke etwani. Lo munye uyakhala manje usuwathola nguma wakhe sesekhumbula uma wakhe. Hey, subscribe bani.